Ngiyanibingelela nonke sizwe sakithi ngibingelela enzansi ngibingelele bonke abantu abangibukele njengamanje. Ngifisa ukuzocacisa kabanzi njengoba nibona nani noma nike nabona lezi zinsuku kukhulunywa ngendaba yekhuzani bo. Ngiyabonga kubo bonke abantu esebethe bajoyina, ngiyabona more than 2000 abantu abangibukele. Ngiyacela ukuthi lo live wami no-share ukuze wonke umuntu ezokwazi ukuthi awubone. Cha, ngane zakwethu, ngithi angizochaza la njengoba nibonile ukuthi ngike ngaphakamisa noma ngaveza ukungenami kwami mayelana nokungaqheleki emva komsebenzi ebengiwenzile wokuthi ngishuthe uhlelo obelibizwa ngakhuzani bo. Ngifisa nje ukuyiqala emuva ngane zakwethu, kodwa hayi emuva kakhulu, ngizoyiqala nje emuva la sesiqalile sesishutha khona. Siye saqala ukushutha ngonyaka ophelile ngoba insizwa le ehlonishwayo kakhulu la kule industry yayo yezokushutha. So uma sisebenza naye sishutha ikhuzani bo, ibhalida, ezinye zezinto lezo ezasishayisa nje amakhala kakhulu. Angazi noma abantu bayangizwa yini noma Nkosi yami ngiyikhulumela ngedwa. Ngicela ukubheka ama-comment, ngicela ukubheka ama-comment. Okay. Anganoma abantu bayangizwa. Okay. Basho anganoma abantu bayangizwa. Okay. Okay, ngizwa. Angifuni ukukhuluma ngedwa. Cha, ngane zakwethu, akukuningi engizokubalula la. Engizokusho ukuthi network ikhuba. Ngicela uconfirm aqala before ngiqala udala uconfirm ukuthi abantu bangizwa kahle bonke yini. Siyakuzwa Khuba. Okay, ngiyabonga. Cha, ngane zakwethu, ngiye ngasebenza zani bo ebiphethwe ulegend nomanqele. Insizwa lena esisebenze nayo sishutha nayo
sishutha inhlelo iye yasichila ngaphambi kokuba kuqalwe ukusebenza ukuthi uSABC uzokhokha ngokwegaba ezintathu ngesilungu baye bethi 3 tranches. So kunama episode okumele submit awuqala kuba khona imali engenayo kuza awalandelayo futhi awesibili kube khona imali engenayo bese kuba khona wesithathu okumele okusuke ngokugcina kuba khona futhi imali lapho uSABC waseseqeda esekhokha eseyiqeda eseyivale seyithinya. Kuye kwathi ke ngonyaka odlule uma ngabe sesishutha nalensizwa yakamanqele kwahamba kuthe mangena imali ngomhla ka 1 October yasifonela lensizwa